Hayibo sisibami ngiyacabanga ukuthi seniyazi ukuthi isi-outdated le nkulumo leyo ukuthi nilo nikhuluma ngamapipi amadoda lo nithi amadoda namapipi amancane. Ngoba thina yabo the minute we hear you saying unendoda enepipi elincane kodwa uyazama nje kuyi-accommodator hayi ngoba uthanda imali yayo whatever the case may be. Thina sesiyazi ukuthi no, indoda ayinalo ipipi elincane, indoda inepipi elilingene nomzimba walo. Inkinga yale ndoda isuke yaqondana nosisi osehambe imileage enzima, awuhlukile nemoto esiyindala sithandwa sami. Futhi kahle kahle ngiyahloniphisa mengithi imoto endala, imoto eyisekeni sithandwa sami, isekeni lemoto. Ngoba wena ufake extra large no extra large no 5x no 6x no 7x la kwena. Manje laba abanomali abanezinto ezilingene nemizimba yabo usubabone ngathi ukuthi ba abnormal. Abekho abnormal sithandwa sami, izwa mina ngiwusisi wakhe ngizokutshela sithandwa sami, abekho abnormal. Labo bhuti banezinto ezilingene nemizimba yabo. Lezi zinto zabo zilingene nemizimba yabo. Awukwazi uku-expect ubhuti wabantu omncane ngomzimba abe nenguzunguzu yento egcwala ibhlukwe equmbe laphambili engazi ukuthi ufaka iphilo. Awukwazi uku-expecta lokho. Wena phela uthandane nabantu abatshala izihlahla, sithi mesihluma isihlahla laphayana nento yakhe iyakhula. Manje mawusufika kumuntu onento ekhula kanye naye neminyaka yakhe usubone ngathi u-abnormal, usubone ngathi une-disability. Cha siswami, one-disability la wena one-disability sithando sami, wena one-disability, wena ongekho right sithando sami. Izwa mina ngikutshela sithando sami, inkinga ikuwena ngoba manje le nto yakho isinwebeke kakhulu, kwesinye isikhathi ziyadabuka, ayisenamakhona nje ayisabuya ayisalastiki. Wena onenkinga sithando sami. And uyolo wabenza ama-interview, ulo benza ama-interview bonke abantu besilisa, ulo ufuna leli elizongena lapha, alikho elizongena lapha yana. It's only the last man eyayikade ingene kuwena, le wahlukana nayo ezoqualifya kulento yakho. Ngoba phela lento esikhandeke la kuwena it's not normal sithando sami. Izwa mina ngikutshela ngosisi wakho, lento esikhandeke lapha ya ayikho normal. Na uyayibona nje lembobo yakho. Yabo mangase kuthi uyagxamalaza uthatha isibuko usibeka lapha phambi kwakho, uyabona ukuthi cha usubona ngaphakathi lapha ya. Yabo angisho ukuthini, kodwa funa uhlahlale usithathe isibuko usibeke lapha ubone ukuthi lento yakhe isathothene, lento yakhe phela isithando sami. Mawukuthi umuntu esifazane uyazithanda, ngesikhathi ushefa, ngesikhathi wenzani, uyasithatha isibuko ukubona ukuthi lento yenzayo iyenzeka yini. Nawe sithatheke isibuko ubheke lapha ukuthi kuhamba kanjani. I-disability ayikho kuyena lo mlisa lo, ayikho kulengane yalomfazi le ekhula normal nento yayo. I-disability lapha kuwena ukuthi uvumele o-XXX no 5x 6x 7x ukuthi bangene la kuwena. Buka manje akasekho umuntu okwazi ukuhlala kuwena.